lwakwe zono nokukhulula umphefumulo khona le Golgotha yeka umusongaka
amazwi okuphila atholakala kuwe singasuka kuwe siyephi uNkulunkulu wethu amandla nobukhosi atholakala phakathi enkazimulo wena ophila phakade oyinkosi yamakhosi omile inguna phakade idwala lethu eliqinisileyo siyabonga baba ngcwele emini uNkulunkulu wethu fanele ukubonga fanele indumiso fanele ukuphakanyiswa fanele ukutuswa baba wethu ongcwele wena wedwa uNkulunkulu ophilayo siyabonga baba omuhle thatha udumo olukufanele egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you Jesus. Alibonge igama lenkosi. Siyabingelela ubaba wala ekhaya osizweni assembly, umama wala ekhaya osizweni assembly egameni likaJesu. Enkonzweni kuthiwa amen. Noma engekho akunankinga. Amen. Sibingelela ubaba uDlamini noma uMdlamini egameni likaJesu. Sibingelela amadoda ebandla, omama bebandla, abasha bebandla nabancane ukuzobuthana ephasikeni. Amen. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu nothi ke bangimeme la ekhaya siyohlephulizwi. Siyabonga ukuthi bangethembe ukuthi bazalwane yazi umeme umuntu enye into uthe engabe. Amen. Siyabonga. Bazalwane, ngiyacela sivuleni izwi lenkosi. Amakhosi hayi ngifunda amakhosi. Hayi sifunda amakhosi ekseni. Manje ngiyacela sifunde uSamuel wokuqala chapter 17. So uqala ukufunda kuverse 27 kuya ku30. Amen. Ya Samuel wokuqala chapter 17. So uqala ukufunda kuverse 26 or 27 lapho. Verse 26. uDavide wakhuluma kubantu ababeme naye wathi, kuyawenziwa ntoni kumuntu obulala lo mfilisti asuse ihlazo kwaIsrayeli na? Ngokuba ngubani lo mfilisti ongasokile ukuba ayeyise impi kaNkulunkulu ophilayo na? Verse 27. Abantu bamphendula ngalo lelozwi bathi ke, kuyakwenziwa kanjalo kumuntu ombulalayo. uEliyabe umfowabo omkhulu wezwa lapho ekhuluma kubantu intukuthelo kaEliyabu yamvuthela uDavide wathi, wehleleni na? Ushiye kubani lezimvu ezingengakanani ehlane na? Mina ngiyakwazi ukusiphakamisa kwakho nobubi benhliziyo yakho ngokuba wehlile ukuba ubuke impi. Kepha uDavide wathi, ngenzeni na? Bengukumbuzo nje. Wamfulathela wabheka komunye wakhuluma lona lelozwi. Abantu bamphendula njengasekuqaleni. Amen. Siyabonga kakhulu. Siyacela ubaba uDlamini asikhulekele. Babona amandla wonke noMjesu. Uthembekile Baba. Awusabe wena wabanenhlanganiso. Baba namanje Baba sikhuluma ngakho. Silindele Baba ukugcwaliswa ngamandla akho esi. Baba siyakhuleka nento yokusebenza phambili. Khuluma ngayo Baba ngcwele lokho kusenhlizweni yakho. Siyabonga ke bazalwane. Unamazwi ogcina asho uJesu esiphambanweni. Awu7 sewonke izolo besikhuluma ngawo. Amen. Kodwa uyazi makuthiwa umuntu useyahamba emhlabeni ebiza izingane zakhe zonke.
Uyazi ngokwalesi sikhathi mase bizingane zakhe wonke umuntu uyayathi oyingane yalo baba noma umama engabe isitolo siya ngakubani engabe imali ethile iya ngakubani wonke umuntu ufuna izinto eziphathekayo kodwa kwaIsrayeli kwakungenjalo ababesele umuntu omdala esekhuluma amazwi babengafune into ephathekayo ngoba izophela bafune amazwi azowasho azonamathela impilo yabo yonke kuthi uJesu esesiphambanweni kunamanye amazwi awakhuluma kulamazwi awu7 ogcina uthi baba bathethelela abakwazi abakwenzayo iphambano zazi intathu esika Jesu sasiphathi nendawo ihuzu ngapha umbulale ngapha hayi ukuthi wabenza into ezincane benza into ezinkulu kodwa lithi iBhayibheli uJesu wayephathi nendawo esiphambanweni kuthiwa bazalwane ngokomlando walendaba lezi phambano zezelele sizazi incane zimfishane kodwa sika Jesu sasiside futhi sijulile umethi baba bathethelela bakwazi abakwenzayo usho ngegunya ngoba esakhe isiphambano siphezulu kunesalapha alright empilweni uma unesitha awukwazi ukusithethelela uselevelini laso uma kunomuntu oxabene naye awukwazi ukhipha amazwi uthi ngiyakuthethelela use kuyilevel yakhe noma engekho amen akusho ukuthi ekukholweni kudinga ulweli level ethethu 2 ungalingani nesoni ungalingani nontanga amahuba athi babusisiwe bangihambe ngezeluleko zababi uyabona ukuthi mangihamba ngezeluleko zababi angikwazi ukuthethelela abantu obavu nami vele ngisesixukwini uma nje uyikholwa safelwa angabikho umuntu engimzondayo angabikho umuntu enginengxabano naye ngeke uthanda awusiyimali Sihloko salendaba esikhuluma ngayo indlela yempumelelo idlula kuGoliyadi wakho indlela yempumelelo idlula kuGoliyadi wakho akekho umuntu ongenawo uGoliyadi wakhe alright uDavide wayengafunwa uyise engafunwa abafowabo indlela azaleka ngayo kahlehle wazalelwa khona emshadweni ingetho baba bengazi babecathi nje ingane esihlahla njani uzathi kwenye indawo uma ekhuluma athi ngazalelwe esonweni hayi ngoba wazalelwe esonweni kodwa isimo sasikhona lo Davide wayengafunwa umuntu ngaphandle kanini wayemzala ngokomlando walendawo kuthiwa uyise wayefuna ukumbulala uDavide ngoba esola intuthu yayikhona endaweni kuthi uzaleke kanjani kanti akazi ukuthi umzale kumngakhi impela kodwa yena ubengazi becathi umzale kumuntu osizayo la ekhaya uyazi uma unomuntu osizayo ekhaya engathi kungaba nama boundary kube khona indlu angangeni kuyo hayi kabi hayi bazalwane angisiyo wala kodwa angangahambi nje nakuyi main bedroom uphakathi hayi bazalwane akube khona la angangeni khona ngoba umuntu egcine kuthiwa kuDavide
uyise efuna ukumbulala kodwa engafuna umbulala ngezandla wathi akawukwelusa izimvu la kunezilwane khona la kunengozi khona kuthiwa wamkhipha ekseni ngeintathakusa ngokwemvelo yethi izimvu ayiphumi kunamazolo kodwa ngalesa sikhathi zaphuma eintathakusa kuthi unini omzalayo ngoba umama unesibeletho wathi unina mntanami akubuywa la kiwa kodwa umelusi uzokwelusa leli hubo 23 alibanga isambulo kodwa walithatha kunina wahamba umfana omncane nemsingizane engabendukwanyana encane kudengezele nejazi kwaqhamuka ibhele kuthi umfana omncane umelusi wasezulwini wama ngakumfana omncane walidwengula kuhle kwezinyane wahamba nalo lifile wanikeza unina noyise wethu ukuyise mfana muni lo ngakusasa ngoba empilweni akuveli into eyodwa akuveli into efanayo uma unqoba lokhu uvela lokhu unqoba lokhu uvela kuyanqotshwa ekukholweni noma silingwa asilingeki wathi umama lo meluso kwelusizo welusile kanti naye welusiwe lo meluso bekwelusizo nanamhlanje uzobekwelusile ibhela alizile kuzodla divorce alizile kuyeke ewimpi alizile kuphi lana de labonga umelusi wama ngasenganeni kuthiwa alidwengula kuhle kwezinyana akekho umuntu osemhlabeni ngemistake akekho umuntu ophilayo ngemistake noma wazalwa kabi kodwa uNkulunkulu unephupho unecebo ngawe lithi iBhayibheli icebo lakhe ngeke livinjwe noma zingakanani izimpi zakho ungaqhathanisi izimpi noNkulunkulu eyakho impumelelo idlula kuGoliyadi wakho uma unqoba uGoliyadi uzoba right kukhona unqoba kwangasese unqoba kwangasese kumnandi kusizethu uma usuphambi kwabantu kube lula kodwa uma unqotshwa ngasese uma sokugcwele abantu akulula unqobe ngoba impi enzima yangasese yena lo Goliyadi yena lo David la kukhona khona uGoliyadi no David ukhona la kukhona isiqhwaga wakwazi ukuthi ukhona no David noma ungembone owethu uDavid uJesu kuthiwa lo mfana omncane uthe senqobile hayi kwakuhle uyise waseyamthuma kubafowabo empini uhambisa ukudla ayikho into emnandi njengokuthunywa kunamandla ukuthunywa uyazi ake ngilinganise umfundisi nomama mfundisi ubaba nomama bathumana ayongishumelela endaweni ethile uyazi uhamba kamnandi lapha ngithunyiwe kunezimpi lapha ayisabi wena kodwa zisaba lo okuthumile noJesu akayizelanga uthi ngithunywe ubaba kunamandla ukuthunywa noma uthunywa isitsha jabula noma
udabu uthunyiwe. Khona uphukula bengaka ethunyiwe. Aphukula bengaka Nkosi yami. Futhi nemakholonde sinebhada angazi kwabanjani. Uthothi isipho sami sikhulu kodwa inyawo azikho. Akho nkinga bazali. Hayi amen ngiyawazi unengxaki. Uma efika uDavide uthi kunesiqhwaga esime inyanga namalanga. Sithuka uIsrayeli, sithuka uSawuli inkosi, sithuka wonke umuntu. Uye nje uyobuza umbuzo olula. Uyothola ntoni noma mvuzo muni? Elesilungu lithi iprice. Eyothola obulala lesi siqhwaga esingasokile. Wezu Eliyabu umfowabo omdala wathi iphakamisa Davide. Uyishe nobani lezazimvu enginingi. Lithi iBhayibheli uDavide wamflathela umfowabo. Engathi besingathi akubula baflathela abantu abagxekayo. Akukubaflathela abantu ongeke uthole price. Ongeke uthole mvuzo. Ungayilwi impi engenamvuzo. Ungayilwi impi. Wankulunkulu ayikho into yamahala. Kodwa nqaba uGoliyadi eqala bese uyawuthola umvuzo. Umusha nqaba inkanuko zobusha awukho umlingo. Umusha hamba isikole, phasa ama test, phasa ama exam, kunomvuzo. Ayikho into yamahala. Umdala iba onqobayo. Anqoba uGoliyadi komngam kodwa nqobo wami uGoliyadi. Lendoda kwafika lapha ke angifuni ukuya kuneba neyazi le ndaba. Yathi hayi bagcina ke beyikhululileke yawubhekana noGoliyadi. Yayithathela isilingling sayo yashaya ikhanda likaGoliyadi wafa. Amakhosikazi ayekhona. All right. Engakambulala uGoliyadi waye umfana nje ongaziwa. Umfana nje ongelutho. Kungekho nofuna ukwazi ukuthi uzalwa ubani. Kodwa uma esenqobile ungokabani lo mfana? Uzalwa ubani? Kukhona umlando omusha ovela mawunqoba uGoliyadi wakho. Kukhona umlando obhalwayo umunqoba wakho uGoliyadi. Alibonge igama lenkosi. Bayacula komama. Bathi uSawuli ubulala inkulungwane zakhe. Kodwa uDavide ubulala inkulungwane ezilishumi. Yasuka ingcabano kusuka khona lapha. Kwashintshwa iculo elaliculwa engathi umuntu useless. Uma esenqobile bothi hayi lo ubulala inkulungwane ezilishumi. Mntaka baba. Uma unqoba owakho uGoliyadi uzodunyiswa ekugcineni. Uma unqoba wakho uGoliyadi uzotuswa. Kuthi uyaphila lo mama. Noma bangathi awuphila ufazi bakho abuzwakali. Kodwa wanqoba uGoliyadi wakho kuzoba right. Amen. La kungena opposition khona ne promotion ayikho. Uma bengekho abakuphikisayo wawazi lokuphakanyiswa uNkulunkulu ngeke kwenzeke. Kodwa ngeke kukhona abantu abaqukuqayo bethi awulutho hayi kuzokwenzeka.
Theni kancane izandla. Asiphamisele phezulu. Cha. Uyazi empilweni kukhona isambulo okudinga sibe naso njengamakholwa. Ngalenkathi kunesimo esibe sicindezele kukhona into ezozalwa. Ngalenkathi kube ngathi uyagqitshwa kukhona isimo esizozalwa. Ngalenkathi engathi kuphelile ngawe kukhona into ezozalwa. Uyabona uHana wayengeke amthola uSamuel engekho uPenina. Yeba kumnandi kodwa ngesisikhathi uPenina uyasiza kuze kuzala uSamuel. Uyazi kuthiwa wayelokhu ekhuluma uPenina kwaphela iminyaka elishumi elokhu emqukuqa ngamazwi angemnandi. Kodwa kwathi lapha enza khona isinqumo sokuthula kuPenina ayokhuluma kuNkulunkulu kwalunga. Yabona lapha siseduze kwesibhedlela. Mina angilokothi noma kuthiwa umzalwane wethu uyothola ingane ecela umkhuleka, angiyi. Ngikhuleka nje ngisekhaya noma ngisemotini. Angilokothi ngiye khona ewodini lokubeletha. Ngoba akumnandi. Ufica kukhona okhalayo, kukhona oshaya udonga, kukhona othi uNkulunkulu wami uma ngingathola lengane ngiyagcina ukuzala. Lotho. Bakhala bazale. Kodwa angikho lapho. Kulokho kukhala. Kuleso simo esingemnandi. Uma iyezalwa lengane yakhiphila, nya ukhala. Hayi ngoba inhlungu zingekho, kodwa bisizelwe ebuhlungwini bethu bazalwane. Asiphosishine ngendlela kaNkulunkulu izozalwa lento bayikhulekela usuku nosuku. Cha bazalo, nami ngumuntu. Kuyafika lakho uthi inkosi ukhona, uthi makwenze nje uthi inkosi ukhona. Cha ikhona impela. Laba baqhelile noNkulunkulu bathi yashesha ukuzwa aphuza ukuphendula. Angivele baqhelile. Kanti la kwaNkulunkulu kunezindlela zakhona. Uyakuphendula manje, akuphendule kusasa, akuphendule eminyakeni emithathu. Futhi mayephendula athule nje. Alright. Ngenkathi esezelwe uSamuel asumuzwa uHana eyompikela ubuthi wenzani Penina. Wathula tu. Kodwa uSamuel wehlulela uPenina nenzalo yakhe noIsrael wonke iminyaka ewu40. Into ezalwe emthandazweni iyona ekuthulisela umsindo. Into ezalwe ngomthandazo nangokubekezela iyona ekuthulisela laba abakupikelayo. Bathi ngeke kube lutho. Bekezela, kunesambulo kulento. Kuzoba right. Ufika esibhedlela baxole Nkosi yami abesilisa. Amen. Angithuki inhlamba angigxeke. Kube ngiyazenzela abe mic ngiyayehlisa manje ke. All right. Uyabona ma umuntu esehelelwa sokunjalo ufica bethe babelisa phusha kunjalo phusha
izozalwa lento. Izozalwa. Noma ungahlushwa zingane. Impendulo uma uzoyithola ehlushweni leso simo, impendulo ila akube khona nje noma umakhelwane okuthukayo akudelele wena ungasho lutho bese uNkulunkulu akulungisela ingane. Uyabona lapha ekukholweni uNkulunkulu uphendula kahle uma sebekuhlekile abantu. Uma beke bakuhleka bathi ayikho lento kade waqala ukuthandaza, hayi kuzokwenzeka. Sike sakwa Israyeli uma sifika khona ngafike kwakhona uNkulunkulu into angithinta ngayo. Sangena eBethesda. Angithi leli ichibi linempheme emhlanu. Sayibona impheme emhlanu. Sokwaba umgede into engasizi ngalutho sokuyisikhumbuzo. Kodwa lithi iBhayibheli uJesu la efika kwakulethwa bonke abantu abagulayo. Sengekho ibhedlela. Bethemba ukuthi umingelosi inyakazisa amanzi bazobaphile nangempela. Kodwa khona indoda engaphili for 38 years. Akekile akwazi la hamba njani ithi bangeqa. Sikhumbule ina 38 weminyaka. uJesu wayena 30 plus. Okusho ukuthi isifo salendoda sasimdelela uJesu. Sithi mina Jesu ngimdala. Sengihlale kulomuntu 38 years. Wena una 32 noma 33. So uzongikhipha kanjani? Kodwa sasingazi ukuthi uJesu wayekhona kungakasekelwa lutho. Wayekhona before kufonywa ifoundation yomhlaba. Singadelela izifo. Kodwa simkhonza umdala kunezifo. Singakhweza izimo zakho. Kodwa simkhonza umdala kunalezo zimo. Indlela yokunqoba idlula Goliyadi. Angwazi wakho uGoliyadi. Akekho umuntu ongenayo uGoliyadi wakhe. Uthi ngasese ucabangane ngoNkulunkulu. Ngasese ucabangane. Unqoba lezo zimo lomcabango engemihle. Unqoba lezo zinto engekho right. Muke wanqoba zona kwaNkulunkulu kune promotion. Kodwa ikhona injalo angidlule ekunqobeni. Uyazi mntaka baba ungakhulekelwa kuphela iminyaka ngeminyaka. Kanti ufuna nje kulungise mina kude qoso. Uma ngakalungisi ngeke kulunge lutho. Meshach no Abednego baphonswa esithandweni somlilo. Baphonswa bebathathu. Akekho owayekhuluma okuhle ngabo. Ngicela ukuthi babekhahlelwa kwamasotsha ayibalethi ngenxa yokufutheka kwenkosi. Athi amasotsha yabaphonsa emlilweni avela afa on the spot. Lenkosi inengiwe ngalabo abantu abavukela umbuso. Kodwa sebephakathi kwabonakala owesine
ehamba nabo. Ezinye izimo zizokhazimulisa uNkulunkulu. Wena ungabona ukuthi hayi zizoku-embarrassa, kodwa ngakolunye uhlangothi kuzokhazulisa uNkulunkulu. Ubona naye inkosi bingabafuni, kodwa isithi nina ingceko zophezu konke phumani. Bebengaziwa ukuthi zingceko zophezu konke, kodwa bese benqoba uGoliyadi wabo. Sebeyabonwa namhlanje. Empilweni ungayithukutheleli. Kube ngathi wena ufikelwe izimo engafiki kwabanye. Hayi izimo zethu zonke, kodwa ngimnqoba uGoliyadi wami, ngingabi nacala noNkulunkulu. uDavide uthi uyothola ntoni noma mvuzo muni noma yiphi price. All right. Yabona emndenini ziningi izimpi zakhona. Ezomzala, ezo auntie, ezo bani. Uyazi umzalwane akufuna ungene empini zasekhaya. Uzugamanxa. Lezi zimpi ayinamvuzo kuwe. Kunalokho zinyusela iBP. Zinyusela ushukela. Ufe kungakabi isikhathi. Kanti flathela lezi zimo engena price ezinokufa, yala kune price khona. La kune price khona ngiyakhona. Uyabona uNkulunkulu bazalwane mudala. Mali thubala nenwele zethu. Okusho ukuthi nezakho uyazazi. Kuthi kuJeremiya ngakwazi. Ungakabunjwa esibelethweni ngakwazi. Wonke umuntu ozalwayo uma nje zalo. Alright, siqale na uzalwa ngephutha. Kusuke umuzalo, kusuke kufe 4 million. Igidi ezine wena bese uyazalwa. Okusho ukuthi 4 million ipopulation yaseSwaziland efile ngase ngiyazalwa mina. Hawu wayiniyazi lento ehlobo. Okusho ukuthi mina kukhona lento uNkulunkulu angizalele yona. Uma lo 4 million wafa, wathi uyafika eqandeni, mina ngafika qala. Wona ungakafiki wafa, mina ngasinda. Indlela yempumelelo idlula kuGoliyadi. Angabi ihlaza kumzalwane wami. Angabi ihlaza kubaholi bami. Angabi ihlaza nje. Uyabona uNkulunkulu ziningi izinto ayibhekayo uma efuna ukungiphakamisa. Nginjani? Uyazi bazalwane ibhlungu. Kukhona umzalwane alright engakasebenzi. Wathola umsebenzi akaseze emkhulekweni, akaseze enkonzweni, usebhizi. Utshela ukuthi lamzalwane wayengaphutha enkonzweni, esebenza nkosami kudlu MC njani konke kudlu, wanede wakhulekelwa wathola umsebenzi, usumgcinile enkonzweni. Kanti phela umsebenzi uzolekelela emsebenzini kaNkulunkulu. Awungabi isitha somsebenzi. Indlela yempumelelo idlula kuGoliyadi. Umdala, umncane kunoGoliyadi wakhona. Uyazi abancane, ama-teenagers. Uyazi i-teenager uma liphuma ebuteenageni, kwi-teenage stage, lingena ebusheni, engathi lingaphuma
noma li-cross over linoNkulunkulu. Ngoba amadimoni ayanqakana. Uthola ukuthi ucross over yedwa. Asiyamnqaka amadimoni uyadwala. Uyakhuluma mzalo uyadwala ubhekele sokuneyinkinga. Hayi uwele yedwa kulesi stage. Wonke umuntu unoGoliyadi wakhe. Indlela yempumelelo idlula lo Goliyadi wami. Angabi bikho umuntu engimzondayo ngingumzalwane. Kukhona umthandazo okuwenze ngasese uthi yathandaza kuvuke lesi sitha sami. Nyawo umthandazo. Sesiyathandaza. Umoya ongcwele ubekele lizwi. Bese siyakhuleka. Uma uDavid kwakufanele afe. Kodwa ngenxa yokulala uGoliyadi wagcina eseyinkosi emndenini kaSawuli. Eseyinkosi uIsrayeli wonke. Eseyinkosi emndenini wakhe kwaJese. Ephethe abafowabo, ephethe intonga. Eyinkosi. Uma ufuna ukuya phambili iba ngonqoba musukunqotshwa. Musukunqotshwa okubi. Sesiyominqa Nkosi yami yahlabelela ubani sesiyominqa ancede aqede Nkosi yami ukuhlabelela ubuyele ezintweni zakhe. Kuthi Nkosi yami ngabe kwakwenze njani kulomzalwane uthi yamzama Nkosi yami amzama hayi lutho. Uyoba right uma umsebenzisi uma ungasamsebenzisi useyisitha. Akakhuluma uNkuzimalanga. Cha akekho right. Kunalo Goliyadi odinga ukunqotshwa ngasese. Hayi bazalwane kusenkonzweni. Kodwa nike nibone nomzalwane ophuza utshwala ukuthi ave sibusisa. Ophuza utshwala. Uyazi ukahlabelele amehlo ebovu hayi ngoba ebuseka uphuma khona etshwaleni. Hawu Nkosi yami kodwa i-character ayikho right. Isimilo asikho right. Ekukholweni ngilwa nesimilo sami. Angabi indoda eqonywayo ngingumzalwane. Angabi indoda esigebengu ngingumzalwane. Angabi umuntu omusha esigebengu ngingumzalwane. Uyazi umzalwane make wathi nje ngiyakwemukela Nkosi uJesu kuleli bandla. Noma ehamba estradini usemele ibandla. Uma eganga kuthwaleli yabandla. Ali wrong ibandla. Inomzalwane ongenzi kahle. Ngimveza kanjani uJesu wami kubantu? Yabona uJesu nje unontanda kubuka uJesu. Uyathanda ukubonakala uJesu lakithi. Uyathanda ukubonakala. Okusho ukuthi empilweni angikulwele kuthi noma ngathiwa abanye bayabheda kodwa mina ngumzalwane wasefaith ophilayo. Noma ngathiwa abanye bayasheba bayaphuza badla idakamizwa baqhubeke kodwa mina ngayinqumela ukukholwa. Ngoba nje sikholwa simele umbuso kaNkulunkulu. Ngoba nje sikholwa simele umbuso kaNkulunkulu. Ayela sithandazile. Baba uNkulunkulu. Baba ngonamandla. Uyinkosi yasezulwini. Uyinqaba yezizwe zonke.
siza kuwe mini noGoliyadi bethu. Siza namhlanje ngoDavide. Kuthi noma ngahlala kodwa mase siza ngoDavide uyanqotshwa. Kuthi uGoliyadi wangasese baba uNkulunkulu sizomchitha namhlanje. Asingabuswa isono. Asingabuswa izimo engcolisa ivangeli. Baba sisize anqotshwe owethu uGoliyadi. Kuthwe nalaba bangabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga moya ingcwele omkhulu. Ubeke usithwale ngoJesu inkosi yethu. Amen.